Bafowethu, ninjani? Yazi bafowethu, khona indaba engifuna ukuyikhuluma, indaba yami indeke namhlanje. Yazi ithini indaba? Ngisiwe umuntu eyitori kodwa leya ngiyikhuluma. Yazi kunalento ukuthi umuntu besethi, hawu wamvumelelani intombi yakho, unkosikazi wakho or umakoti wakho, umkakho ukuthi engene kuma-social media. Kuma-social media. Social media. Yes, wamvumelelani. Yabo, okanye wayivumelelani indoda yakho. Hawu, wena kuyajola lapha, izojola kukhola. Mina ngivumi. Yazi bafowethu, lento lena ngezwe abanye ngiyaxoxelwa-ke mina nami sengiyanixoxela. Uma ungazange ufike eVarsity, nami ngaxoxelwa babuye ema-Varsity koMangoye, koma-DUT, koma-Vets, koma-TUT. Bathi lapha eVarsity ufike uthole yonke into. Uma ufika lapha ekhampasini ngaphakathi kuthiwa khona abantu ababhemayo laphayana, kukhona abantu abajolanayo, kukhona abantu abasontayo, yonke inhlobo yenkolo ongasuyicabange, ngaba abazalwane, ngaba ngama-ZCC, ngokuhlukahlukana nje kweyinkolo, ngaba ushembe. Bathi laphana kuyaphuzwa, kunendawo yokuphuzwa lapha ngaphakathi. Uma ufuna ukuphuza utshwala, sport kuthiwa noma ngathi udlala i-volleyball or udlala i-rugby or i-soccer noma yini, noma i-handball, lokho okudlalwayo lokho nje, ne-tennis, bathi uyafika uyadlala laphayana. Bathi yonke into ikhona, uyayichuzela ukuthi wena ufunani. Basho kanje nalapha kwi-social media TV lapha, ngoba sikhona nje. Mawungena laphana kunabantu laphana abashumayelayo, kunabantu abasakazayo lapha abanesitudio, kunabantu abathuka inhlamba laphana, kunabantu abakhuluma ngokukhohlakala laphayana. Kuhlukahlukene nje. Wena ufuna lokho okufunayo, ngoba laphana kunomama lapha abafundisana nokupheka. Kuyaphekwa lapha. Kunabantu abafundisana ukuthi imizi iphathwa kanjani, kunamadoda afundisanayo, kunabomama abafundisanayo, kunentsha laphana esizana ngokufunda laphana, iy'ngane zasesikoleni ze-reading. Kuningi kufana nazo nje. Asuthi ngamanye amazwi kufana nasemphakathini. Angeke ukuthi umuntu uyamvalela kuma-social media ngoba uzojola. Kuyafana, uzophuma noma engenayo, uzophuma eyotheza efike ejole. Yabo, so elami lithi nje kukumuntu ukuthi yena ufuna ukwenzani ngesikhathi afuna ukwenza ngesikhathi sakhe, ngoba ukujola nje bekuvele kukhona, ingekho lezi zinto. Bekuvele kukhona nje. Akusiyo lento eyokwenza ukuthi abantu bejole, ngoba uyohlezi uyisidididi uma ungekho kulezi zinto. Lezi zinto ziyafundisana futhi ziyasikhulisa, ziyasifundisa ey'ntweni ey'ningi. Mina ngifuna ukunikhohlisa, ziyasifundisa ey'ntweni ey'ningi. WhatsApp wagcina nje ukuze umuntu uthi bhala inamba 064, seya-screenshot manje, seya-photocopy uvele ufaka laphana. Amapholisi kusetshenzwa ngama-email, kusetshenzwa ngama-WhatsApp futhi empilweni nje. Umdala noma umncane, impilo, isimo, isikhathi sakhona akube njalo. Kukuwe ukuthi wena ufuna ukuthi uyele ukukhohlakala, hhayi ukuthi ngokubala laphayana wonke umuntu ukhohlakala. Uyasithuzela. Finish, straight kitchen, carry out, kanjani ngiqedile mina.